Ngike ngazilisi lakhe. Lisho sakucela ushwele lithi okungenani ngicela ungidedele ngihambe. Ngoba usuyiphakelile inkanuko kowami umzimba maqede washaya indiva sami isikhalo kwahlula noma sengihlininika ngikhala salusizi. Ngoba kuyadida ukuthi umbona kanjani umfazi enganeni ongayizala. Ngisacela ningifunise ithuna lonembeza. Mhlampe uma ngingaqamagula ngokuchazele ngokwenzeka emhlabeni uzovuka ume ngezinyawo enhliziyweni yomuntu wesilisa. Lamaphupho walezi ngane eniwalahlele kweni nithi ayophindela kanjani ebanikazini bawo, njengoba niwaphuce ngendluzula kwahlula noma igazi lisihla ngemlenze niqhubeke nokubulala ingaphakathi lalezi zingane bemphefumulo isahlangene nenyama. Naba nothisha bebulala ikusasa lezingane ezincane kusobala lo mhlaba uyabhubha. Manje uma odadewethu bengaphephile ngisho esikoleni nithi bayobalekelaphi? Ilungele indodana ye-Afrika.